uthanda uxolo Gabela. Namhlanje Sobunandi Music Festival njengalokho kubabusothole ebungaza eminyaka engamashumi amathathu alokho ebambe endimeni zomculo kaMaskandi 30 years Somnandi in the music industry. Samukela ke uMroza Buthelezi uthola ke uhlelo Vuka Africa Breakfast Show ningasuki lapha kuwaza nabangani bakho ubambe usayijika lento. Samukela kuMroza Buthelezi uthola ke uhlelo Vuka Africa Breakfast Show kanje ke no DJ Sigomeza ubekade ke ongomunye waphathi bohlelo la kuSobunandi Music Festival. Sonde sakubingelela sakwamukela kuBhele Media. Ngiyakwethu ngiyabonga kakhulu ukuthi ningamukele futhi ngisangikhululekile sengakhipha ngisho ibhantshi Kunjani? Isihosho sazwelonke yebo sekhanda sixoxele njengalokho kade ubambe umcimbi omkhulu kangaka nobonakala uqhubeka uyaphambili uqalile ngonyaka ka2022 ungowesithathu empeleni kulokhu lokho waba khona kusho ukuthini kwena uphatha umcimbi omkhulu njengalona. cabanga ngoba phela sithi 3rd annual Yes. Somnandi Music Festival Exactly. siphinde sizothi futhi wesithathu Wesithathu lesikhathi lo, yeah. siphinde futhi sizothi amashumi amathathu Eqeda iminyaka engamashumi amathathu 30 years. ela kule industry engalula le industry enzima eneyingqinamba enobuhlungu la ukhala khona la ophinde uyithola usujabula khona ngenxa yeindondo mhlawumbe oyitholile ngenxa yanani kuningi okwenzekile kulo 30 years sizothi kule ngqwele sizobonga kakhulu ukuthi iye yabekezela kwaze kwaba yilesi sikhathi esikusona njengamanje ebesingalula kodwa futhi esijabulisayo okunye sizothi sithi esaphila asibe khona sonke njengomndeni sonke sizomhalalisela sithi nje akaqhubeke akhula zabe ngangeyintaba dlondlobale emculweni wakhe awuthandayo. Into engichaza kakhulu kulo 30 years ngimbona enyusa abanye abaculi abancane kumanje nje khona uSikhumba STS wasenhlungwane ngaphansi kobukhosi bakaMlaba uyamphakamisa lo mfana uyamzama ngazo zonke indlela wenze kahle kakhulu la stage ezinye izinto lezo ekufuneke simbonge ngazo umuntu mfowethu esaphila kulo 30 years iningizimu Afrika igubha iminyaka engamashumi amathathu yentando yeningi. Yizo zonke izinto lezo ezenza ukuthi njengeningizimu Afrika sithi uma kuthiwa hosani kuzobuswa kuzojatshulwa sijabule sikhale kakhulu mfowethu ikhukhula izingozi emgwaqeni ukulawa kwabantu izingane udlame olubhekiswe ebulilini ngokuhlukahlukana imililo eyashisa yabulala imizi yabanumzana imfundo kuningi mfowethu imisebenzi ayikho kuningi kepha uma kuba nesikhathi esimnandi kanje kufanele sonke sisondele. Sokalisa ngamukela uMroza Buthelezi ngithi ke abantu babuthezi ngabahlonipha kakhulu ngikhuleke ekhaya kumama kaButhelezi abantu abashenge ishenge nation ngayihlonipha kakhulu ubaluleke indaba enkulu shenge yokuthi ubaba uSomnandi ukhuphule kakhulu abanye abaculi basafufusa njalo njalo uke wabalula indaba kaSikhumba SCS njengamanje ngifisa ukubuza ukuthi mhlawumbe ekusebenzeni nabanye abaculi sibala ama-genres ahlukahlukene sibala ogospel uyakhumbula ukuthi babusothole ukwasebenzisana kakhulu no the late Sifiso Ngwane usebenzisane kakhulu the late Indidane exactly yes mhlawumbe ukubuka kwakho ukusebenzisana kwabanye abaculi nabaculi bakaMaskandi kube njani mhlawumbe noma ungachaza sothola ukuthi ukuthathe kanjani yena noma sengithatha ngifaka icatshuleni zakhe uma ngingangena ecathulweni zakhe bengiyophendula ngithi producer engisebenze nabo ibona abangilekelele angithi ngiyamquota ibona abangilekelele ngene endimeni yomculo bangikhombisa ukuthi kwenziwa kanje kanje ubuya kude kakhulu baningi abantu asebenze nabo nezitebela asebenze nazo wayesebuya eba uSomnandi isibindi akulula ukuvela uphume kepha ukuhamba ufunda ubuka lapho ibhalwa kanjani ingoma uyihlanganisa kanjani ingoma zonke lezo zinto lezo kwamenza wakhula umuntu uSomnandi ke mhlawumbe sengimbuka mina sengiphuma ke manje ecathuleni zakhe umuntu ofundisekayo umuntu ohlonipha kakhulu umuntu awusabayo umsebenzi wakhe akafuna ukuphoqa umlandeli akafuna ukuphoqa la aqashwe khona uncamela ukufika early noma afike sejuluka angene stage aphinde futhi akanyamalala uyasho athi ingenxa ukuthi khona la engisaya khona ngoba nakhona usuke efisa ukuthi abamqashileyo obasi bakhe bajabule ngalokho. Ngicabanga ukuthi kuyonke leminyaka uye wakhombisa inhlonipho emangalisayo nokuba ke insizwa kwakhe nokuba umnumzane ekhaya nokukhulisa kahle umndeni nokuphatha kahle omama nokuba ngingayibeka ngokuba umholi weinsizwa ezincane esikuyena nokuthi abe ingxenye
eNingizimu Afrika akaye phezulu akandize kakhulu. Bengifisa ukuthi inzipho zomuntu oqoba inyama ungayinaki. Hayi ke ungayinaki inzipho Inyama kuphela. Sondiya sabona isikhathi sakho. Kunombuzo bekade ngibuza wonke umuntu bekade ngim-interview ukuthi engathini ukuncenga abantu abathanda ingoma kaBaba uSothole ezithokoza eqokiwe njengalokhu ke lapha engomeni ezohlukanisa unyaka. Kodwa njengomuntu under SABC ngicela ukuthi ngihoqise lo mbuzo. hayi impela ngiyabona hayi uyinyathelo uqweqwe ke wena Kunjalo uqweqwe hayi uyabona uma wazi ukuthi ubuzeli nini ngasikhatsini kuphi hayi qedile kusuke ngempela uyabona nje media usalwe nayo wena ubuka nje unesizathu ngiyasibona isizathu kunjalo ungangitshelanga lento isho ukuthi wena uzongi-interview kodwa manje futhi senginayo inhlungu. Sondiya kuningi esingakhuluma sibalondiza nathi sibala isisonke drive sibala ivuka Africa Breakfast Show ezemishado ukhozi lodado akulalwa nosisumro kuningi kakhulu esingakhuluma ngayo kodwa ke njengalokho bende sobongaza isomnandi sabonga kakhulu dade ukuthi uhambe lo mcimbi omkhulu kangaka. Nkosi yami ngiyabonga kakhulu ngiyathokoza kakhulu mfethu ngiyathokoza. Simpele media bekade sikhuluma noMroza Buthelezi ongumsakazi wokhozi FM wethula ke uhlelo Vuka Africa Breakfast Show kanye noPastor Evangelist. uNkulunkulu abe nawe ngoJeremiah 29:11. Jesus Christ. Uthi ngemicabango emihle ngawe. Yes, bengithi ngizokubuza ngendaba kaDJ Sigqemeza ukuthi kwenzakalani ngethole leli kwakuthiwa kabambe bolufuna kanjani njani kodwa ngenxa yesikhathi sabonga kakhulu dadewethu.